usubona manje ukuthi kumele ubuye silungise izinto ekubeni wahamba wangishiya. Angiyiboni into ekumele silungisele izinto la. Angiyiboni nje nhlobo. Ngiyakuzwa mama. Okubuhlungu kakhulu ukuthi akekho wesifazane empilweni yami owakadlala iqhaza njenganawe. So ukuphuma kwakhe empilweni yami kungazi ukuthi kukhona ilunga lomzimba elingasekho kimi. Hayi cha muthole lo wesifazane. Ngoba mina hayi. Akekho yoba njengawe. Hayi. Asazi ukuthi uzokwenza njani. Ngoba mina angifuni uqamba amanga. Sekuphele lona. Ngangikuthanda kabi. Kodwa nje kwathi ngizwa zonke lezi zinto onenzenza. Ngiyanibingelela nanku ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze kabanzi ngespecially ezayo soqala ngomhla ka3 ngizoshaya umhla ka10 esomama nobaba baenzo. So if you are dinga something kulawo ma products lawo ungasithinta ku 062 219 7748. So akasivakashela ubhuti namhlanje kanjani khona lo muntu osenhlizweni yakhe afisa ukuthi bakhulumisane ngendaba zabo zothando. Angazi ke noma sowina noma cha ke sibuke nje ukuthi ngabe kuzogcina kwenzekeni. Sabona njani? Yebo siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Cela ukwazi kube nesibongo nalawo siwakhona. Igama uSikhanyiso Ngwakamiya ngisuka lapha efolweni. Okay, ukhulele khona futhi. Yebo ngikhulele khona. Alright, ngicela ukwazi kancane nje ngempilo yakho. Ukhule kunjani? Besinjani isimekhaya and ubuphatheke kanjani? Ukhuliswe ubani? Nje bekhamba kanjani? Cha ukukhula ngikhuliswe ubaba noma ikhaya nje ebelinothando kakhulu noma besingenako okuningi kakhulu. Okay. Kodwa nje besikhona ukuthi esikucelile kubazali bakhona ukusinikeza bengalali ngadlile besingalali singadlile. Okay. Besingalali singadlile nabangani ke kakhulu lesikhule khona ibe kuyindawo impela ubungani obekhuthazwa kakhulu ukuthi kumele ubheke abangani la uhamba khona abangani khetha abangani ilento ofuna ukuba yiyona nawe. Yeah. Okay. So ke ngicela ukwazi nge-relationship yakho yakudala. Bekhamba kanjani? Nihlangane nini nosisi? Mekuwukuthi usisi. Bekwenza uSmayelelana. Yazi kuyenzeka uthola ukuthi ngizoshutha kwenye episode enye insizwa nje ifikile mhlawumbe idinga ubuyelana nenye insizwa. Ziyenzeka izinto kanjalo. Ingakho ngithi mekuwukuthi usisi. So ngicela ungichazele kabanzi la nihlangana khona la qala khona i-relationship. Nitholane kuphi? Bekhamba kanjani? Niphathene kanjani? Nje ukuze ufike la khona senihlukana khona ungichazele nje nona ukuthi naxatshaniswa yini yangena phakathi kwenu bawuthuna izinhlukana. Yebo khona usisi nje intombi enhle impela. Okay. YakwaNgcongo ukuhlangana kwethu ngingasho ngithi ikona osekudala ukuthi sigcine kuba sifika la sikhona la sihlukana khona. Indlela esahlangana ngayo akuyona ejwayelekile kubantu abajwayele ukuthandana. Okay. Kwenzakalani? Futhi into eyenzeka kwathe sinomngani wami nganomngani nje ngihlezi singahlukani naye. Sasihlezi sihamba naye. Kusho ukuthi wayeseyibona kuqala yona le ntombi. Okay. Kanti sasinakho ukuthi vele uma ngabe kunentombi nje efika endaweni uthola ukuthi sesizoqhudelana. Okay. Ukuthi ngizoyithola kuqala kunawe. Uyabo. Wayeseyibona kanti enhlizweni nami ngithathekile. Okay. Noma lalungekho uthando kakhulu ngoba kwakuwumdlalo sasidlala naye umngani wakho kungcweka nje kuyinsizwa. Okay. Ngaze ngagcina ke ngiyile mina kuyona intombi leyo ngayishela futhi yayisivumo. Ukuhamba kwesikhathi ke yayisithatheka inhliziyo kwagcina sekwakheka uthando ngaphakathi kumina. Ngase ngiyithanda nje kakhulu. Ngase impela ngoba nabazali basebazi impela ukuthi kuzothi makuhlangana
la kuzobe kuhlangana khona bese ngibathuma nje omalume beyovela ngakhona uma kufika leso sikhathi. Indlela owuzimisele ngayo. Ngendlela engangizimisele ngayo uthando lwaselikhandekile. Okay. Kanti ngakolunye uhlangothi umngani wami lo wayesiyakhekile lento kuyena ukuthi egcineni noma ngathi nje kwase kuwumona ngoba esebona into ethi ihamba kahle. Wayese angazi noma saqala isikanye ukushela noma waqala emva kwami kodwa naye wagcina eseyishela lentombi ngenxa yezivumelwano esasizenzile vele siqala umdlalo wethu. Enganalo ulwazi lokuthi mina inhliziyo yami seyithathekile uyena. Uma esemshela ke kusho ukuthi lo wesifazane wami uBaby wayesemtshela ke ukuthi cha kunowesilisa esenginaye kanje esesiplana into yaphambili naye. Yes. Angikuveze mhlasimbe lokuthi sinaye usisi sase sike salala. Yes. Ngase ke mina ngiba nenkinga ke ngoba ngangumuntu impela osafuna amatoho impela. Kanti ngizofonela umalume ethi kunomsebenzi ongathi uyavela. Ebese ngiphuthuma khona ke lapho umsebenzi wakhona nje ngihlala ngaphakathi nje niphume ngoba nokwenza lonto bese nibuyela ngaphakathi. Yagcina i-communication yami nayo asanda yagcina yehla ngalendlela ukuthi beselike liphela isonto singazange sibingelelane. Kanti ngapha umngani wami lo uyashela ngapha ubona ngalesikhathi ke ephikiswa wayesekuveza lokuthi uvele akakuthandi loya. Sasenze isifungo naye ukuthi ubani ozokuthola kuqala. Ivela lezi zinto asisakhona ukuxhumana kahle nalo wesifazane wami. Asisaxhumani kahle kwagcina ke kuyinto ke ukuthi lapha ko WhatsApp uyangiblocker ama calls wami akangeni mangimfonela ngenye inamba uyayibamba yona. Sagcina nje kuyinto nje ethula kanjalo. Into eyenzeke nini le? Lento ngoba ukuthandana kwethu siqale ngo-2022. So ngo-2024 kwayikhona ngithola umsebenzi mina lo wamalume. Njoba ngibhalela uhlelo ke bengifisa ukuthi mhlasimbe owesifazane lo engimthandayo agcine ebuya ngoba ngizimisele kakhulu ngaye. Ngizimisele kakhulu. So ekumsheleni kwakhe ubhuti lo omunye awazanga noma bagcine bethandanile noma wena wagcina ublockiwe kanjani? Noma ngingenaso isiqiniseko ngoba ngase ngingasenalo ukuxhumana kahle nalo wesifazane. Ngagcina nje impela emchitha nje kakhulu emchitha. So yini yenza ukuthi ubuyele kuyena manje? Njengoba bese ngike ngachaza njengoba lento yaqala samdlalo ngalesikhathi siqhubeka sithandana ile kwakheka khona uthando okwakheka kwakhona uthando njengoba sikusebenzekile nina nasegoli ngibona sengingazama ukuthi mhlasimbe ngiyovela nakubo ngiyovela makufika leso sikhathi ngoba sekusebenzekile khona. Wathola umsebenzi ngo-2024 and mawuthola umsebenzi kwaqala manje kwehla waze wablock. Shuthi 2025 wonke uphelile ningakhulumi nje kungekho lutho eyenzakala phakathi kwenu. Kungekho lutho yebo nami bengisabambekile ngakhona ngoba ngizela. Awucabangi manje ukuthi mhlawumbe usethola omunye umuntu aserious naye? Ngeke ngangabaza lokho ngoba yena nawe ungambona lo muntu wesifazane umbona ihamba ukuthi lo muntu umuntu okuthathwa ayiswe emagcekeni akithi uyabona. Ngisabafana ke isikakhulukazi siyambona umuntu wokudlala nomuntu wokuthathwa ayiswe ekhaya. Njengoba nami ngithi ngifuna abuye impela ingoba
ngifisa manje ukwakha ubudlelwano obuhle nabazali abawugcina beziqhenyile ngathi njengoba ikakhulukazi nje njengoba basibazi. Ithi ngimlande-ke khona sizokwazi ukuthi sikhulumisane, angazi noma sowina noma cha, but zihleleke ezamini. Yebo. Ngiyacela usamzelele. Siphinde sinamukele futhi ababukeli bayo iBlack Life TV, kuhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. So-ke usefikile usisi nakanjani? Sokwazi ukuthi sikhulumisane naye kahle. Angazi noma uzozizwela la noma uzozizwela kude, kodwa kona ngiyazi ukuthi sizogcina kulungile. Asike sizame sibuke ukuthi kuzogcina kuphi. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? KuMangcongo. No. Yebo. Alright. Uyamazi ukuthi? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngimazele efolweni. Oh, okay. Mhlambe ikhona yini into esekenzeka phakathi kwenu bowu-2? Yebo khona. Bekwenzakalani? Ngathi nje ube umuntu wami. Umuntu wakho omdala. Yebo, umuntu wami wakudala. Alright. Ngiyazi ukuthi awazi ukuthi ubizelweni, but ngokumbona kwakho nje ukade ungazi ukuthi uzohlangana naye. Kwenzakalani emqondweni wakho? Mhlawumbe uyajabula, uyambona uyaphila noma awufuni nje into ezohlanganisa naye? Kahle kahle angifuni into ezongihlanganisa naye. Isho ukuthi wona kakhulu. Ayiwona impela. Wathanda nomunye umuntu wesifazane? Ukhona? Cha. Wambamba? Cha, akwenzanga lokho. Akenzanga lokho? Cha. Isho ukuthi kukhulu bo. Ngicela ukwazi ukuthi wenzani. Yazi, angazi ngachaza ngithini. Awuzame nje ukuchaza. Into ayenza kumina ibuhlungu kakhulu. Yazi, ngizokuchazela ngoba uyafudinga ukwazi ngempela. Ubhuti lo babheja ngami. Babheja ngami. Benomngani wakhe. Okay. Ukuthi ubani ozomthola kuqala umuntu. Oh, okay. Uza kumina nje uyazi ukuthi akangithandi vele. Ngoba ubhejile. Ubhejile. So wena wayithola kanjani leyo nto leyo? Watshela uyena mhlawumbe? Cha, akangitshelanga. Kwenzakalani? Kahle kahle into eyenzeka wavele wahamba. Wavele wahamba. Angisakwazi nokumthola. Kahle kahle nje sasingasaxhumana. Okay. Singasaxhumana. So ngilokhu ngishelwa uyena lo mngani wakhe lo. Yes. Mengishela lo mngani wakhe ngangazi ukuthi umngani wakhe mina. Ngase ngitshelwa uye umngani wakhe ukuthi kahle kahle umngani wakhe wengangithandi lo. Okay. Wengangithandi kahle kahle babebhejile ukuthi ubani ozongithola kuqala. So if engasabamba ama-calls ami ngabona ukuthi no man lento iyahlangana. Okusho ukuthi olalong bedlala ngami. Bedlala ngami. Ish. So uma ngase kube ukuthi okay mhlambe ke ngiyenze ukuthi mhlambe babebheje ngempela noma mhlambe ubhuti loyo wayeqamba manga isimanga sokuthi efuna ukuthi athole uthando lakho, angisho uthe naye wayekushela. Ubhuti lo omunye umngani wakhe. Yebo. So okay uthola ukuthi okay vele babheja ke fine, but mhlambe ekuhamba nesikhathi enawe kwaze kwakhandeka uthando. Leyo ungacabanga ufike kuphi ngayo? Ayikho into engingayicabanga. Alukho uthando, lalingekho uthando lapha. Okay, ufila kanjalo? Yebo, ngizizwa kanjalo nje. Okay. So la uze ubizelwe khona ika Black Life, igama lale show iLove Back. Okay. So ubhalile wasecela ukuthi sicele usondele ukuze uzokwazi ukukhulumisana nawe. So nje ngiyacela umnikeze isikhathi sakho uzothi ubizelwe ini. Ngiyacela. Hayi soke sizwe. Ngicela ukukhulumisana naye. Asante ngiyaphila. Yebo ngiyaphila Sikhanyiso. Hayi siyaphila nathi noma kukhona ilunga lomzimba elishodayo uma ungasekho eduze kwami. Ngizoqala ngokuxolisa kuqala ukuthi ngivele ngibize isigubhukane kangaka ngibize lapha phambi kwamakhamera kanje. Uma ukubona manje lokho ukuthi kumele uxolise. Nje ingakho ngibize bona oStifuza ukuthi bangelekelele
ukuze ngikhombise nami indlela engibuhlungu ngayo ngezimo ezenzeka. Ukuba ubuhlungu ngaba uyenza indlela ukuthi uxhumane nami, kodwa ukwazi ukwenza lokho. Okusho ukuthi nje ubuphila impilo emnandi, all-right. Cha, akunjalo nkosazana. Kusho ukuthi into eyenzeka la mama, kwaphoqa ukuthi ngithole, njengoba ngangithola umsebenzi, njengoba wawazi ukuthi ngangumuntu ozama amatoho kakhulu. Ngathi ngivuka ngangifonelwa umalume nje ekuseni, wayesethi angiphuthume ngaseGoli. Ngathi khona okwakuvelile. Emsebenzini-ke sasingakwazi ngisho ukuba nesikhathi socingo ngoba sasihlala lapho ngaphakathi, siphume ngoba siyosebenza siphinde sibuyele. Hawu. So wa-decide ukuthi ungangitsheli ukuthi uyahamba, wavele wahamba nje kanjalo. Ngahlala mina ngayibuza ukuthi engaze ngikwenzeni. Njengoba ngichaza ukuthi kwaba yinto eyayiphuthuma kakhulu, njengoba wawazi na ukuthi ey'nhlelweni esesinazo sobabili. Lezo y'nhlelo zazidinga imali. Ekuphumeni kwami ngase ngijabuliswa ukuthi ekugcineni amaphupho ayezofezeka, amaphupho thina sobabili besiwalwela. Yabo. Okwangiphatha kabuhlungu kunakho konke ukuthi ngahamba ngingasakwazanga nokuvalelisa kwena. Ngakho ngizozehlisa phambi kwakho, ngisho ngithi esasekuqalile kusangalungiseka, siphinde sibajabulise nabazali futhi. Hayi, angiboni kanjalo kodwa mina. Angikuboni nje konke lokho kusho. Wahamba wangishiya. Usubona manje ukuthi kumele ubuye silungise izinto. Ekubeni wahamba wangishiya. Angiyiboni into ekumele silungisele izinto la. Angiyiboni nje nhlobo. Ngiyakuzwa mama. Okubuhlungu kakhulu ukuthi akekho wesifazane empilweni yami owakadlala iqhaza njenganawe. So ukuphuma kwakhe empilweni yami kungazi ukuthi kukhona ilunga lomzimba elingasekho kimi. Hayi cha, ngithole lo wesifazane ngoba mina hayi. Akekho yoba njengawe. Hayi. Asazi ukuthi uzokwenza njani ngoba mina angifuni ukuqamba amanga. Sekuphele lona. Ngangikuthanda kabi kodwa nje kwathi ngizwa zonke lezi zinto onenzenza. Usalapho cha, kuleli lomngani wami impela ngicela ukulixolisela khona. Yebo, uthando lwethu alusukanga kahle kodwa ngesikhathi siqhubeka nawe bese lwase lakhekile uthando lwagcina selukhona. Kangokuthi nawe ngisanawe ungakazi ukungabazi uthando lwami ngawe. Hayi kukho ngizokwenza mina. Njengamanje sengizimisele kakhulu ngawe. Kumele uyimisele ekuqaleni, hayi manje. Kumele uzimisele ngami nje ekuqaleni. Usuno-boyfriend entsha? Yebo ikhona. Ngiyasho impela. Eyanini? Siqale nayo. Wathi hamba wabe ungena kwi-relationship entsha? No. Ngahlala 6 months. 6 months. 6 months ngimlindile ngithi uzobuya. Akazange abuye, akazange angifonele. So nami bengishela umuntu wesifazane. Okay. Yebo. So So awusamthandi? Yeah, angisamthandi. Hayi uthi ukwatini? Angisamthandi. Okay. Isilonda sakho ukuthi wavele wahamba. Nangaxhumani. Kusabuhlungu. Okay. Kusabuhlungu. So yindaba ungamnikeza isikhathi sokuthi-ke maybe apholise la kufana ngabe ukupholisa khona ukuze kuphelele obuhlungu. Mhlawumbe uphinde umnikeze ithuba ngelinye ilanga. Angisaphoqiki into yanamhlanje ke.
ngizomnikeza kanjani sengiyi-serious nomuntu wami. Oh, okay. Akukho engizokwenza. Naye akahambe kulaba abe nabo le koGoli la ngingazi khona. Okay, Ngi-right. so kuwena ukuthi ubhalile uhlelo oluzobukwa abantu abangaka akusho lutho ukuthi uyayenza imizamo noma ukuthiwa okay sesidlula isikhathi eside and ukwatile ukuthi bengakunakile but manje ke nangu sebuyile and uyayenza imizamo ukuthi aphinde abe nawe futhi akujabulise so still akusho lutho. Akusho lutho. Mina engikhala ngakho nje lobuhlungu angizusebona. Lobuhlungu angizusebona. Kubuhlungu. Kubuhlungu. Okay. Uzokwenza njengoba sengichazile cha impilo nje engekho yena eduze kwami ngazi ukuthi ayiphelele. Ngazi ukuthi ayiphelele. Okay. Ukuze iphelele idinga yini. Mhlawumbe uzolokhu umlandelela kancane kancane umbheka ukhulumisana naye. Yeah, engifisa kwazi. Uzwile ukuthi uthethe ne-boyfriend yethu? Yebo. Okay. Obufisa kwazi? Ebengifisa kwazi kakhulu ukuthi uthando engangimthembise lona lisakhona. And ngizimisele ngayo yonke indlela ukuthi ngigcine ngilakhile futhi. Okay, but uyabona ukuthi njengamanje sikwazi ukuphoqa isimo and ngiya-understand ukuthi uthi usamthanda and umisele ngokuningi okuhle ngaye but usakulesi simo kwamanje so mhlawumbe uzomnyeka shawo umoya. Yeah, cha isikhathi ngingamnikeza sona makuwukuthi leso sikhathi sizokwakha into nathi naye esiyoziqhenya ngayo. Okay. Ngathatha isikhathi sakhe impela kodwa nami ngizolengizama ukumkhombisa ukuthi uthando lisekhona. Mangqongo ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho, ngiyabonga ukuthi uhlale nathi usilalele ukhulumisane nathi noma kuthiwa bengavumi kangakanani angazi but ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya nayizola nani ukuthi kuhambe kanjani and nizibonelile nani ukuthi engeke baphikisa lokhu ukuthi amanzi la amakhona awuphinde ame futhi usisuthi mina mhlambe kungenzeka kunina but mina nje chu nizibonelile nani ukuthi akakhambanga kahle swinanga and ubuhlungu ngoba usanenhliziyo ebuhlungu akaze axolisa ubhodi bekuyimaya eqala ukumbona namhlanje amgcina nge-2024 so sesiside kakhulu isikhathi wahlala umlindo 6 months wonke engayithola enye relationship and then ngihamba nesikhathi wabona ukuthi okay ngiyachitha lamanzi ngoba le nkukhu ayiziboni ishema ifuna uphumela obala so sihlulekile but ukuthi sihlulekile namhlanje akusho ukuthi kusasa sophinde sihluleke futhi so ngiyacela usingakhohlwa subscribe like share ngithanda kakhulu bye.